uthando. Hey. Maya uthando. Hamba ngesitimela sothando. Hey. Mabila magu. Elinye labajabule. Elinye labasukule. Imbuza ipheli. Ngamlinda kangeni. You bastard, sakubamba doti. Nangu. Nansi ngane yakho la ikhona. Mina nawe nasi isithembiso sakho. Nasi isithembiso nangane yakho. Kunjani makunje? Yeah, Ngimanje njalo mama. Ngimanje njalo. Kumani? Benzani? Cima mama, cima. Sacime ngo. Wenzani mama? Mama, hayi mama njani? Ngicela. Ya, sitabala. Bese. Shona be. Shona be. Let's. Nzakalanga ngempela. Yibo. Unothi. Uhlobene noNomusa. Ayi basuke beqinisile manje ngempela yabona imisebenzi yakhe yakulandela. Yabona ke lento lena bengazi umuntu uNomusa uhamba azafike la. Okuwese sekufika uma wakhe ke manje siyazi ngihlakala naye manje. Ngiyayithanda yabona ngiyayithanda. Shame I be glad. Shame awema awu indayami. Ikwazi ungenzela lokho awema ngeke. Pheka manje. Tengizoyithini le? Lalele. Eish. Yabona yini manje yabona. Yini manje ufuna ngani? Ufunani? Ngifuna uzongichazela. Khona ukuthi nezinto ofuna ungichazele zona. Uzongichazela ukuthi yini oyifuna kumzala wami. Umzala wakho. Yebo kunothi umzala wami. Usibuzisa ngoba uma kade la. Yabona njalo wena fanele hlezi ngichaza. Nini zolo lokhu bani ngichaza uvukela endlini empedeni wami. Akuchaza ukuthi hayi mina nawe semuva on. Mathemba angizile vele ukuzola mina. Into engizokuthi noma ngathi usuyamuva on, Themba usungamuva on nomzala wami. Azi mina siqala ungidida lento yakho. Umzala wakho. Mina ngithosa ngibona uma wakho la. Ngitshela move on mina ngizokubala. Angizihamba ngibona intombi ngithi hey ngabe umzala kaba bengayazi na yonke lento leyo. Bengayazi siyonke into ekhuluma nje wena. Lokhu wahlala ethola ukuthi ingqondo yakhe isasebenzi kahle. Ayisasebenzi kahle. Wena usho ukuthi umuntu yena mawufike na uyibika intombazaneni awuyibuza ukuthi imvelaphi yakhe ikuphi. Yilonto le into ebizokwenzeka ngendlela ngithi wena wanghetha. Wena wanghetha. Ubani wakhetha Themba ngoba wena wasuka ekhaya uzofuna umsebenzi. Mawufika la awusabuyi. Uyakhohlwa ukuthi unendodana, uyakhohlwa ukuthi unoma wengane. Lo mawengane ukhuluma ngaye ngasuka kwena nje nathi uthini ngizozama impilo eThekwini angithi kusuka kwami ukufika la ngiyaphanda uyabona ngithola lutho ngifaka izimali ngifaka ezincane uyakhumbula imali engene ngane ufuna ukubona ngitshela ngiyaphanda ngiyazama ngala umuntu mawuphanda awubuye ekhaya awubuye ekhaya umuntu mekhaya ngizobuya kanjani ngingaphethe lutho mawami njengamanje wenzani ngihlanganisa impilo yiphi into esihlangene nje la endlini ngoba kukanje yiphi into ehlangene la endlini ngachaza ukuthi akuyona lalela ngachazela ngathi akuyona indlu yami le angithi nje indlu yami khaya wami le manje mina la bengihlala khona kuphela umsebenzi mangabe ngisakwazi ukulanda ngezala futhi angazi into engenzani ngichazelani kuwena ayikho ngifuna ngichaze kuwena wena buyela kuba wengane yakho lo wangitshela hey usebenza kahle ingane njalo ukungitshela ukuthi ingane uyondla kanjani mina ngayibona ngisahluleki kulungileke sengimuve on njengamanje angikwazi into ezifuna ngachaza ngathi wena ingane okay utheba lungile 150 ngabafaka ngizobafaka ku 150 ngibathola manje angikwazi ukuthi ufunani manje wena buyele ekhaya mina into engifuna ukuthi silungise izinto zethu sikwazi ukukhulisa impilo awukwazi ukuqhubeka nomzala wami abona ke lokho ikhulisa ukuthi ngibuye mana sifike nini lento ukuthi manje kufanele silungise izinto mina nawe isifika nini ifike kuthenini nomqala uthandayo nomzala wami hayi angiboni kwenzeka lokho hayi ngeke naye ngicwane ukuthi ngeke yabona nothi ima usho ukutheni ingane yethu izokubuka kanjani nje ukuthi wena wahlukana noma wayibathana nomzala wakhe ngeke phela manje wena ufika wahlukana nami usuyabona kuyabhedla khona sizongoshela mina manje la sengizithole khona umzala wami
kanti kwi-Valentine ngizolo ngikhokhela umoya ngithi vele uhambe iyo vele. Hayi vele ngizohamba kodwa futhi ngiyabuya. Ngizofuthi ungaphindi ubuye la. Hambe ungaphindi ubuye. Ngiyacela ungaphindi ubuye. Ngeke uzungitshela ukuthi mina ngingabuyi noma ngenze futhi ayona indlu yakho la indlu yamlilo. Ngicabanga ukuthi umlilo ingaxosha uma wengane yakho shame mina ngizohlala futhi ngizobuya ngizolala nje. Ngizolala. Wena na. Wena fast. Hamba. Ufaze uma ngibonisa nabantu umusa ungenwe ngampela kahle ezingizwe indaba sifana nje abagula ngampela uma bengani wena Phebo manje sengibonisa manje nangisile ngibaduzana nabantu sifazana ngamtshela kahle akahlukane nami futhi angazi ngibani nje manje ngona futhi nothi manje ekwenza hlala nalomndeni bekwenze njani kodwa uyabona angeke bona ko nothi ngeke azayivume uthando ukuthi livele livukelwe ukuvukelwa phela lokhu ngeke bu ade kusonke lesi sikhathi wo ngizoyithini ngampela ke le ngeke phela bona not my baby ngicela ulalele sona sami yazi uma uthola voicemail ngicela ukuthi uzame ukuthi uze la endlini uzongibona ngoba manje akusekho kuhle ngiyazi ukuthi kuningi kumele ngikuchaze ngiyazi ngicasukele kodwa ngiyazi ngiyakubala ngiba unganginaki lokho ngiyazi ukuthi kuningi okwenzakalile nami ngididekile nje manje yabona ngumuntu ongazi kwenzakalile kodwa ngicela ukuthi uma uthola umyalezo ngithi uphuthume uze la endlini ngoba nje manje kahle kahle unomusa ngiyazi ukuthi angichazanga ukuthi noma wengane kuphi kodwa manje besisazochaza uthando ukuthi belisalusha lavele lamoshakala endlela imoshana khona ukuthi uzama ukuthi uze la manje ukuthi ungathi usudliseka wena ukuthi sengifelwa wena ke mina ngikwazi ukuyahlela wena ngisanda kuthola nothi please noma uthola umyalezo lo uphuthume la please kade elala unomusa lo mina futhi yonke into ezokwenza ngizokutshela ukuthi ungalinge nje ucabanga kakhulu ukuthi ngoba kuma wengane khona ngizozenza ayikho yonke into azoyenza ngizokureportela ngicela ukuthi ukwazi lokho mama yeso ukwazi uzoyithola yini ngane abantu izoshona la vele ngeke ngakhona uthona uma kuzingane kuzokwazi ukuthi umnenezi Hayibo wethemba ayicha Themba useyiphara ngempela useshiya ngisho endlini engavalile ukanje endlini njani ukani imbhede ngathi nje kuhlala iphara khona labo nothi laba makuthiwa nje baphile emakhanda khona indlu ngazi ngathi amakhava ade kagcina ukwashwa kanjani ngathi umbhede weyingane kodwa umchamo khona unukhona la igugu phansi ayachashe uMthembu uyepha base ngashiya mina engishela unothi umuntu ophela ngizokumwashela izinto zombhede amasokisi phansi kufanele usaba uThembi letha amagama yamaphara wazi nje ukuthi kwenzakalani ubuzanzo nalezi idaptap zanje le onodwa gcoba idaptap ayicha Themba shame ngathi iphara phansi ngathi nje angikoroja shiko futhi ayingeke ngihlukane nezindaba engangena izo yena ungifica ngigcwele indlu mina ngidlalile phansi ngomlinda nje ungifica ngigcwele indlu awusemningi nomsebenzi ngimele ngiwenze la endlini ngabona uthini umsebenzi wakho hayi eshem hayi uThemba hayi shem yabona into ukuthi akangifuni endlini hayi shem uyoze ayifune ngoba ngiyindawo styling nje bani bona lapha njalo usho uzisa lezi zinto zayifebe zakhe lezi ezicabanga izinto mase yifaka lezi zinto ziyicaca zikhanda isuka ngoba hayi angiyindawo ngiyindawo mina ngasemakhaya chef umendo ngevuthuzela
Nabone kahle ukuthi-ke manje khala isicathulo sikanomusayo lendlela. Amashidi ami lawo, kusukela amashidi angcolile lawo iy'ntombi zakhe. Ingabe wabona ukuthi ingabe iy'ntombi zakhe engabe yini lezi zifebe zakhe zifake o-styling gel lapho. O-styling gel abaxoxaza ey'ntweni nama-baby hangers aphumaphi. Yena uzobona kahle. Uzobona ukuthi hhayi sekufika omunye umuntu awungeke ngayijabuleli lento. Phela uThemba wasemakhaya shisha ngoba esawadlala onothi nje bamenzisa yonke lento abamenzisa yona. uThemba ayengazange kabi nevini. Yaxaya basehlala nabantu abalukhuzayo. Usingcileni futhi ayengizise. Lo Themba lo uyongifika nje. Indlela ngisho ngase hayi bo. Mabhuti awuzofika nje uphaphazela la uphuma uphaphazela ngazi ukuthi wenze njani. Kwenze njani tatazela ngoba mina ngiyayilungisa. Kwenzakaleni ke manje la endini yami? Usho wathemba sazwana nento eclean bawethu. Suthetha noma ubona ngicline kangaka uma ingane yakho. No yabona ke njengamanje lento singithanda ukuba serious ke njengamanje. Chaza kahle. No ngisho kahle ngathi wena angikudingi la. Yabo ngihlala ngikudingi la. Angazi kahle ukuthi uzofuna nje manje. Indlela yami lesusenza nje manje. Ngisho ngoba usenza nje indlela yami kahle kahle. Komele ngine ekhanda kahle ukuthi ngibuyile ngizogcwala into. Futhi nje ngizolanda owami. Ngizolanda owami siphithizele nje la endlini. Izodlana ingane Izodlana imali mina nginemali zami bhuti ngiyahola iqolo ngizokondla. Angondliwa nje imali eqolo mina ngeke ukubone lokho ngeke uzukubone lokho. Udlani? Hayibo. Udlani wena? Hayibo kahle lo. Mina yongikhipha la endlini ngophisi. Manaka umaZulu ayazi lento ukuthi usiyagipita manje. Sisuke emakhaya ukugipita nje ayisetshenzwe. uMaZulu uyazi ukuthi ngilwela indoda yami ukuthi ngicela indoda yami ibuye. Ngeke ngisengidlala onothi mina izinto zasematheni. Uma nje sengiklinela endlini ngiyabenyeza. Ubaba uZulu uyazi lento lemakhaya ukuthi wena usuke emakhaya usuzohlala uhlanganaphi. Ngiyabona izinto zashintsha ngempela manje. Hibo. Yabo njengamanje ngilungisa inzipho ngifuna ukuthi siphume singabuye ukuphuma kwami uphupha nonothi. Ngeke uzukubone lokho. Ayizobona. Phela nje ngamuva on kwena. Ngathi ngamuva on. Phela sobona. Yini ungakuzwa ngamuva on. Nginabantu enginabo nje manje empilweni zami. Wena nje buye kuloba wengane yakho. Uyabo lokho ukuthi uma wengane inini engafiki uzoku-understand. Uyozukufakela ekhanda. Nomos. Yebo. Ngeke wazi ukuthi manje wena wangihetha. Angikwazi ukuba nawe. Wena wawume wewe Themba. Ubani wahetha omuntu? Ngoba wena wasuka emakhaya uzosebenza la. Wahamba udu kanti libele onothile la. Ngibuyile ke nami. Ngizothatha ngokwami. Ngizokubheka kanjani sengazi ukuthi manje? Nami ngizokubheka kanjani? Uqhubeka. Manje ngizokubheka kanjani ngazi ukuthi wena waqonqonela enye indoda. Mina ngeke ngizokuba. Nawe wakwangqonela omunye umuntu wesifazane. Wese wena ke nje iwesi ke yabo. Wangqonela umzala wami. Sonke nje sinamaphutha afanayo. Inhliziyo ziyafana. Ifana into yokuthi umuntu wesifazane kumele ubekezele iship. Angingeni ke mina leyo. Wena la endlini kufanele ukwazi ukuthi usukhona nomzala wami. Ngifuna silande owami. Ukudla wami usumnandi kanjani? Ukupheka wena. Selokhu manje vele ngilokungcome nje athi kumnandi ukudla kumnandi noma ungapheka mnandi kanjani kodwa ngiyakushintsha ukuthi sekukhona unothi empilweni yami. Akushintshi nje lokho. Ungapheka mnandi noma wenzeni kwakhona ukufika kwakho la angizange ngize ngikuthande uyifikele ngenkani yakho. Kodwa kusazohamba mama ngeke ungihlukanise nonothi. Ngeke nje. Baba wami. Akuyona indlela yokulungisa izinto leyo. Mina ngiqondile ukuthi ngizolokhu ngizolwa nawe. Yebo phela uphinde ufike ungifundisa uthando. Ungifundisa uthando bese ungenza kanjena ungishiye. Ngoba wakhona eqaleni ngize ngenze lamaphutha engiwenzile. Ngoba wena ungasabuyi eSebeni ukuthi uzofuna amatoho okugcina ungabuyi ekhaya. Angizwanga. Mina ngafundisa uthando. Lelo thando uhamba kwami ngize lethe ngizosebenza. Bese wena uhamba uthola amanye amadoda lapha ngitshela hayi ukhona othisha uhlongwane basebenza kahle bayangishela angithi ngitshena ngothisha wena mina ngiyilutho angithi futhi bakushela emakhaya wenze njani emva kwalokho wasuvela uzala ingane ke khona wawungasabuyi nje baba owami ekhaya lokhu kunikeza lokuzana ilungelo ukuthi uhambe umithela abanye abantu mina cishe singalinda 3 years ungabuyi ekhaya wena lakho ubona iphutha yabona ke yabona
Bengakhuluma ngesikhathi ngale siyakhe bizokhuluma. Mina kodwa ubani uqala kwamina ngibuza ukuthi ukudla kumnandi ngitshela ngonothi amazi ngoba uqala sikaqede nje ngendaba kamzala ukuthi ufunani kumzala wami. Awukwazi ukushiya mina ngabudumela umzala. Ufuna uthando ke ngeke. Hayi kodwa ke shame uyongikhipha ngo-peace line ngoba ngeke ngize ngiphume nami sendlini yami la nengane yami. Hawu. Hey. Akuyona indlu yami le ngiyatshela nje akuyona indlu yami. Futhi ngize ngizobalanda sizohlala sonke la. Ini anze uzubona indlu yamlilo le. Indlu yamlilo le. Awukwazi ukwenza lokho. Na umlilo uzohlala nathi. Akwazi ukwenzeka lokho. Akwazi uNothi ngizombiza ngitshela ngifuna uNothi hayi wena. Unothi awukwazi ukuqhubeka nomzala wami ngikhona akwazi ungithatha kancane kungijwayela kabili lo. Kodwa uyongikhipha ngo-peace line. Kuze uzoyilanda ingane zami zonke. Hayibo, nayi mhlola. Ini akubona ngiyondlela emngane indoda. Ngeke uzukubone lokho. Themba uzolanda ngani ngoba vele usebenza kulesi kudlayo kwami. Uzolanda ngani ngoba ngiyakusiza ngizokondla. Amlinda kangeni. Nxakanxaka yothando.